Same sifike endlini yakhe, vule, singene embhedeni. Ilapho-ke ngoba mizwa-ke, uyazi, wangibamba, ngagcine sengithamba nami. Hhayi-ke, kwenzeka-ke ke ngalala naye. Hayi, ngezwe ukuthi hey man, lo mfana lona man uyangithokozisa. Hayi-ke, imizwa, sithanda sami, wagcine sengibambile. Kungibamba kwakhe kwavuka izinto futhi ngiphuzile. Hayi ukuthi uye wangiphoqa ne, yimina engathamba ngamvumela, cause wayengibamba kahle, sagcina sesilalile. Hayi, asimfoneleni uThemba. Okay, bhuti. Bra wami. Cha mfethu, nginike inamba kaThemba, simfonele. Themba, yazi. Sikhalephe wakhe. 073. Iyona la. Ungayibizi phela, abantu bazoyithatha, uthola abantu sebamhlasela. Eh, yazi nje manje kusela. Yabo, makavuma wena uzobona kahle. Uvumani bafo, ngoba vele bayajola? Yini lento osafuna Fone. ayivume? Fone. Uzokhuluma naye noma Yeah. Simuzwe, abantu fanele bezwe ukuthi ayibambi uThemba. Hayibo. Nange baba. Sho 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 sho. Sho, khuluma mfethu. Aphathe mfowethu. Lazo uThemba ke Ndlovu mfethu. Sho Themba mfethu, ukuthi ukhuluma nomsomi lana. Hayi, yaphela kanjani mfowethu? Umsomi, ngiyakuzwa mfowethu. Sho mfethu, yazi khonto ngifuna ukuyibuza lapha lana mfethu, eyenzakala manje nawe mfethu. Manje uyenza kanjani into mfethu? Themba mfethu, ubra wami mfethu, ulale noDimpo mfethu. Hayi bo mfowethu. Angikwazi phela ukusho kanjani lokho. Uthi ngidlala noDipho. Ithanda sami phela lezo, manje usho kanjani le? Oh mfethu, wathemba mfethu, uyangicabangela uma ngicabangela mfethu, masemba malungu into ngitshela yona mfethu. Uyenza kanjani into nje mfethu? Ah, ngongitshela amasimba la. Amasimba. Hayi, bazodakwa la. Umfana wami wena. Ngizokubamba yezo. Wathemba, ngizokubamba bra wami, yezo. Ah, zoma ngeke. Hayi, ngeke. Hey wena mfethu. Wathemba mfethu, wathemba. Hayi bo. Mfethu, yini into? Ngicela ngicela igama lami lo umbiza ngoThemba. Ucela ukukhuluma la, sithando sami. Ngithanda igama lelo. Hey hey hey. Themba. Asixabana. Wethemba. Ya dali. Unjani? Ngiyavela, kunjani? Ngiyaphila. Hayi bo, mama, kanti ivoice yakho ngempela. Yona nje yona. Cha, ngicela ngizokhuluma naye mina. Hayi bo. Sala izinto zakhe. Ngizokubamba Themba. Wethemba. Ima u. Ngicela uthula, ngizochaza. Ah, uzayithula la, wenza njani wena? Ngiyacela, ngithi mina Ah, nginomsomi lana. Ucela ungathukisi. Ngicela umamele mina, yimina ozokhuluma. Uzongidakelwa. Ngibize umsomi lana, ngizomtshela ngalento yami nawe. Uzongitshela, uzongitshela. Ngizotshela yena umsomi ukuthi mina nawe sabangani. Angisumngane wakho mina, angisajoli nawe. Hawu. Yo, ngicela ungibambe. Wakho mina. Yona indaba engifakele kanjena yona mfethu. Indaba engifakele kanjena yona mfethu. Eh, kithi engakwenzele yona mfethu Ngiyaxolisa. Yo. Wethu man, asishayana. Sisi wami, ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele kwishow. Yebo bhuti, ngiyaphila. Igama lami nguDimpho Mukwaledi. uDimpho Mkwaleti, umsuthu. Umsuthu wasematateni. Wabuwa. Eh. Lina kuyasiba nyana. Hayi, singabuwa. Hayi, buwa buwa buwa. Ngihlala eMayville, ngihlala. Mayville. Yebo. Kwenze Umuntu njani? nje ongatohozi-ke, ngisazo ngisabheka. Ngize lana ngizocela ukuthi ngikhulume nomuntu, because khona into engidlayo engakhona ukuthi ngimtshele. Mina ngiyasaba ne, kodwa ngiyafisa ukuthi ngikusho lokhu ke ngimtshele. So bengicela ukuthi ngixhumanise naye, like isikhulumi, ngimtshele ngalento le, because ngiyabona ukuthi sikuzovela nje kuvela kabi bese sisaxabana nayo. Manje sifisa ukuthi nje khulume naye, ngimtshele. Yebo. Kwenze njani? Na bhuti, umuntu wami uwumuntu osebenzayo. Mayesebenza unokuthi afonele mhlawumbe ebusuku, izinto kanjalo. So ke khona linye usuku wayehambile, wafonelwa azolanda emsebenzini, imoto yasemsebenzini. Mina lapho ngangalele, ngizwe ukuthi ngibhorekile, yabo. Luckily ngiyaxhumana nomngani wakhe uThemba. Hayi, ngifonela uThemba. UThemba umuntu onemoto ke. Fonela uThemba, ngithi mina, "Mfethu, wenzani?" Athi yena, "Hayi, ngiyiphothekele nje, ngiyayiphuzela lana indawo." Ithi nami ngiphothekile, ukuzohlala nawe. Athi, "Hayi, ayikho inkinga." Ngithi mina, "Okay." Afike ke ngoba unemoto. Mayifika athi, "Phuma, sengila ngaphandle." Ngiphume ke mina. Sesifike emotweni, athi ufuna ukuthi siye endlini noma siye ematshwaleni. Ngithe mina, "Asambe siye ematshwaleni." Hayi ke, sihambe ke, adumise imoto, sihambe saye Classic. Sifike eClassic, sangena, wahamba yothenga utshwala, ngahlala etafileni mina, kwakhona nabanye abantu nje. Sahlala, buya notshwala, saphuza, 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 ngadawa ngoba ngiyashesha nokudawa ne. Ngithi mina, "Ngicela ungihambise, sengi-right." Athi nayi, "Okay ke." Sihambe, singene emotweni. Sisemotweni athi asiye endlini nami, ngivume nami ngoba ngidakeni. Sihambe sifike endlini yakhe, vule, singene embhedeni. Ilapho-ke ngoba mizwa-ke, uyazi, wangibamba, ngagcine sengithamba nami. Hhayi-ke, kwenzeka-ke ke ngalala naye. Hayi, ngezwe ukuthi mani lo mfana lona mani uyangithokozisa. Hayi-ke, salibele siqhuba-ke mina into yami naye. Ngathi mina ngicela angaze atshele umngani wakhe, umuntu wami siyathandana naye, lo stress sami. Ngithi mina ngicela angamtsheli. Angithembisa-ke ke. Esimane siyafonelana njalo, mayefuna ukungibona uyangitshela, ngazise, bese ngiyamtshela nami ukuthi hayi, ngizoba free nini, kanje nakanje. Umfana-ke libele khombisa engithengela izinto, angiphe imali le umuntu wami engayenzi yena, ngisho nokungithengela izinto angikhiphe nje umuntu wami akangikhiphi. Yena akwazi ukuthi athenge ukudla endlini, ngiyapheka, ngiyamwashela, kuphelele lapho, akangikhiphi, nemali akanginiki. So bengithi mina ngicela ukuthi ngize ngiyibhadlaze lento lena kuyena, ngimtshele ukuthi kanjani. Nalo sisi wami, hayi ukuthi ngiyamdefenda, yabo, but uyakuthenga ukudla endlini, nihlala no-two? Yebo. Uhola malini? Une aware ukuthi uhola malini? Ukuthi ngifuna uku-understand ukuthi mayithenga ukudla, awukuboni ukuthi mhlambe amandla akhe aphelela lapho? Ngoba akangitshela umholo wakhe, angazi. Uthe nafika endlini usudakiwe, uThemba wakubamba? Yebo. Ngifuna understand ukuthi wawufuna yini uThemba, usakwambuka ngeso lokuthi ningajola? Because uma uzothi umuntu wangibamba, omunye uzothi like wayayiphoqelela, wagcina usuvuma. Ngifuna ukuba ne-idea, siyayihlebela nje vele, akekho umuntu osibonayo, ukuthi uma umbuka kuThemba nje ningakenzi lutho, wawukucabanga ukuthi ningagcina nilalile? Yena mayifikile endlini kumuntu wami, ngangimbuka nje, ngithi ukuthi ngiyamhalela yena. Okay, kune-crush? Yebo. Okay, hayi bafethu-ke, nizwele, sizomthola-ke umuntu wakhe ezoyizwela-ke le njuka ske engiqeda kuyizwa la. Asazi uma ubheka uzoyithatha kanjani. Ngoba umuntu onolaka, mhlawumbe angangishaya, ngazi. Ah, sikukhondoni lokho-ke, ngamane nihlukane kunokuthi akushaye. Okay, enye into engifuna ukuyazi, i-outcome, ufunani? Nilungise, uyayisola, or ufuna ukuthi uzomala kahle kahle? Cha, ngiyayisola, kodwa futhi ngifuna akwazi lokho engikwenzile, engikwenza kahle kahle ngethemba. Mbukeli, iy'nkinga zomjolo ixakile. Sisayombona-ke, uthe ubani igama lomuntu wakho? Msobo. Okay, sisawumbona, siza ukuthi yena uzoyizwa kanjani lento. Hlala nathi, unganyakazi. Bafethu, sesiphinde sabuya futhi nomsomi okuyisoka likadadewethu uDimpo. Mfethu, ugrand. Sure, khamba njani, mfethu? Ah, mfethu, kumnandi. Uyamazi uDimpo? Ya, ngiyamazi uDimpo, umuntu wami. Hey, ngibona uzoshaya nesmile. UDimpo usibizile siyamakha TV, wathi khonto afuna ukuzokutshela yona eyi surprise. Ngabe ulindele nje mawubheka? Eyi, yazi nje nakukhona ukumangala okuncane, kodwa akangithukile ngoba ngiyabona abanye bashaya ama-picnic, yabo, khona la sikhona. Kodwa-ke sizozwa-ke nje, ngizozwa nangako ukuthi ungibizeleni. Okay mfethu, sivele-ke ngingasapholisi maseko ngumdedela uDimpho asisho nje isitori sakho ukuthi ukubizeleni. Sisi wami, nangu umuntu wakho, ngicela uyishikhulumele. Mina baby, ngicele ukuthi bangicelele wena ngikhulume nawe. Okay, sithando sami. Khona into engifuna ukukutshela yona. Okay, qhubeka, ngizwe sami. Yebo baby, and iyangidla lento lena, bengazi ukuthi ngizokutshela kanjani ngenxa yokuthi ngiyakwazi ukuthi udinwa kangakanani. Ingakho ngicela ukuthi ubhuti angicelele wena ngizokhuluma nawe. Uthemba umngani wakho. Umngane wami, yebo. Yebo. Besana nevini. Yebo baby, nami uThemba sengumngani wami. Into yenzeka uthi wawungekho wena, wawafonela kumna lusuku ufonelwa ebusuku bezokulanda emsebenzini. Naku silapha eMendelos so uyakhumbula ngalolu suku? Yebo. Kwakulosihlanu, angithi? Yebo baby. Okay. Wahamba wena, mina ngasala sengifonela uThemba ngimbuza ukuthi ubhizi ngani ngoba ngangiphothekile, ngizizwa ngihalela ukuphuza. Wangiphendula uThemba wathi naye uphothekile, uyihlalele endlini yakhe uyaphuza. Ngase mina ngiyamcela ngithi ngicela ngiphuzise, wathi yena uzongilanda. Nangempela wangilanda, yathi mase ngaphandle ngemoto wangitshela ukuthi cela ngiphume. Ngaphuma, sahamba, dumisa imoto, wangibuza la endleleni ukuthi siye endlini nami noma siye ematshwaleni. Ngathi mina asambe siye ematshwaleni. Hayi, sahamba noThemba, sifike ematshwaleni eClassic. Mesifika wathenga utshwala, sayihlalela, bekhona nabanye abantu kodwa sesiphuza sothuke ke. Thenga utshwala, saphuza, saphuza, ngashesha ngokudakwa. Ngamtshela ukuthi ngicela ngihambise, sekuphuzekile. Wangithatha uThemba, sahamba, dumisa imoto, wangibuza le ndlela ngithi sendlini nami, ngavuma mina. Sahamba sendlini yakhe, mesifika sengenele embhedeni, hayi-ke imizwa sithanda sami, wagcina sengibambile. Ungibamba kwakhe kwavuka izinto futhi ngiphuzile. Hayi ukuthi uye wangiphoqa ne, yimina engathamba ngamvumela cause wayengibamba kahle. Sagcina sesilalile and lokho futhi akugcinanga lapho, wayelibele ngitexa ku-WhatsApp, ngibuza usuku lunjani, athi sambe sikhiphe siyodla out mungekho wena. Ngivume nami, angikhiphe sambe siyodla nje nezinye izinto eyangithengela, but-ke wena bengisaba ngisho ukukutshela lokho. Ingakho ngicela ukuthi ubhuti angicelele wena ngoba ngiyabona ukuthi iyangidla lento and uThemba ngizizwa sengimfihla, angazi ukuthi uzozizwa kanjani ngalokho. Yebo, umngani wakho, ngiyakwazi lokho, ngiyakuthanda na, kodwa sekuvele kwenzeka. Wedemba. Yebo baby. Futhi sonke lesikhathi mina ngiyasebenza, ngisebenzela ukuthi kudliwe lapha endlini. Wena kuthi uqoma umuntu onemoto manje, ngitshela, uzama ungitshela leyo nto wena ngoba naku usembe nemoto. Cha baby, it's not about imoto. Pho lento yenzayo yini? Ngoba phela ngikwenzele yonke into mina, yini engingakwenzeli yona? Kanti ufuna ngenze njani? Yini lento usuyenzile manje ulana noThemba? Angithi wena uThemba uyangikhipha, sithandwa sami, like izinto angenzela zongibona. Yebo, uyakuthenga ukudla endlini, yonke into uyayithenga. Iqaleni kahle kahle ngempela into senesikhathi esingakanani lenze wayenzala lapha la ukuthi ngicela khona ekuqaleni kahle kahle futhi kahle kahle uhlezi uyenza kahle kahle. Njengoba Uthini? bengisho ukuthi Yazi baqala uyangisanganisa kanjani. phela manje, yazi ngavele ngajuluka. Ih, ngavele ngajuluka ikhala, yazi. Uthi ukutholele namanzi bafa. Yini ungitshela yona ke manje? Cha sithandwa sami, cha, ngiyaxolisa. Bengazi ukuthi izokuphatha kabi. Ngibizele yona la. Yebo baby, and angithandi ukuthi mhlawumbe ungayolwisa yena uThemba, umuntu okumele ulwe naye yimina o-wrong. Yazi ngizoboshwa madoda. No, ungazinyusa. Cha, sithando sami, ungazinyusa umoya. Uma wakho kwamfonela ngale ndaba, wamtshela? Uma akahlangani nezinto zamathando ami, like. Ima, utshela mina-ke, mina ngenze njani-ke ke manje na? Utshele mina-ke yonke le nyakanya ukuthi uyenzile, mina ngenze njani-ke mina? Ngicela ukubuza, sithando sami. Hey, bafo, ngiyabona usujuluka manzi nte. Ungaze uquleke. Wedimpo, kodwa yini uso? Mabuza, usacela ukubuza. Yebo, ngithi mina ukubuza, usazoqhubeka ngithi uthandane nami? Uyangithanda, nami ngiyakuthanda, ukuthi bengifuna ukukutshela lokhu. Wedimpo. Yazi uzongisanganisa nje wena mfethu, yazi uzongisanganisa mo. Yazi nje, yazi nje. Kahle kahle into ongibizele yona la. Ngazi aze ngikhola, ngi-understand. Ngi-understand kanti. Wedimpo. Yiyo, babe. Phezu kwalamanyala usuwenzile, ufuna futhi uphinde futhi. Yazi wena uyangisanganisa. Yazi uyangisanganisa ngempela. Ngicela ukubuza, baby, futhi. Yazi ngizo yazi. Uyangithanda? Akasengihlala isikhathi kangaka kodwa ungangibuza lo msangano, kodwa athi inkosi, sithando sami, kodwa yazi nje madoda. Nami ngiyakuthanda, njengoba bengicela, bengifuna ukuchaza ngibona ukuthi uyangiyeka noma, kodwa uThemba, nkosi yami, ngizizwa sengimthanda. Mana, kanti wena ufuna athi akasakuthandi khona kahle kahle wena awusamfuni, kodwa awufuni kusho wena. Ngifuna ukuzwa ukuthi yena angazi, yazi angazi. Mana bafo, Ungisizile mhlawumbe yena ukhulume lo nami. muntu lona. Yebo boss. Uzizwa kanjani njengamanje? Hey boss. Yazi ngikade ngihamba nje ngiza la, ngitshela mhlawumbe i-surprise manje ke yona sibusengokunye. No, i-surprise yiyo ukuthi i-surprise ebhedayo. Hayi boss, angifuni ukuqamba, ngizizwa nje manje ngabo nje lo suku solonakele lonke. Lonke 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 lonke. Ngoba lo futhi oqala ngihlala naye endlini yona futhi. Into ngibasela Kunjalo, kakhulu babe. nabo afebo lonto le. Yabo. Manje nje ngicabanga into eningi ngempela. Cabanga ukuthi ngempela. Mana sisi wami, ungakhona ukuhlala noThemba? Ke sithi uThemba ngakuthatha ehlale nawe. Cha, ngiyakwenze lokho. Pho indaba ujabulele injabulo yama-gift nemoto, ekubeni mangathiwa umsomo uhlukana nawe manje, uThemba ngeke akuthathe? Shuthi ngizothi ngiyisilima ne, because Yabo. Kusebenza kanzima. Mana bafo, ushilo wathi uyasebenza, usebenza kanzima, uyarenta, uyathenga ukudla. Ayikho into engayi- Uthi kodwa ama-gift awumthengeli, ne-Valentine akayitholanga. Nokungikhipha ke Iphelele noma kudleni imali, bafo. kakodwa ke. Iphelele ekudleni phela imali bakho masisebenza yonke lento. Akuzinogesi, siyakhokhela, khokhela yonke into. Kufanele agqoke futhi naye lo muntu, ngoba ngimenzela yonke into. Ngiyamshiya la endlini. Hambe ngimsebenzini, mina ungigadele njengomama. Asale noThemba yena. Yabo lonto leyo. Sengimbiza ngoba namakhadi amakhona Kanti ahlala ke kuyena. umusithi ubusungibiza nangomama, ku-wrong yini ukungibiza manje ngomama ubusuzwe lokho? Dimpo. Yazi nje lento osuyenzile manje. Hey. Hey, Dimpo. Yazi nje yazi wangixuba umoya, ngipetula umoya wami. Hey. Hayi. Sofanele ngifonele noma wakho ngeke. Cha baby, ngiyacela ungaze umfonele uma. Phela uma wakho uyazi ukuthi ngihlala nawe. Yebo, uyakwazi lokho. Vele ngivele ngikhe ekhaya. Yimina ozokhuluma naye uma wami. Hayi, uzoqala khulume nami, hayi ngizofonela ekhaya kuqala indaba yakho, ngoba manje futhi uzongigangela nje wena la. Okay bafo, uma uthi uzofonela uma wakhe, umfonela ngelokuthi uyamceba? Hayi, straight. Cha, ungaze uyenze leyo nto. Ngizokwenza njalo phela, isikhathi esiningi ngiyasebenza phela. Uthemba uthini ngoThemba ukudla ithende? Eyi, yabona indaba yasemba nje. Ngike ngamtshela nokuthi lokhu kuzophuma isidumbu indaba yalo. Cha, No, ungamlisi idumba uThemba, mina umuntu o-wrong la. Uyamprotect uThemba phela. Yebo, sengisholo ukuthi Hayi. angazamlisi ngoba uzogcina esejele. Angazi nje. Yona ke ngikwazi abantu. Azongibizela inyakanyaka umuntu. Hey. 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 Cabanga nje bafo, ngoba ntambama nje kufanele ngingene nje namhlanje ntambama. And uthi ungena noThemba ebengena. Eyi, yayibuka kade ayiqala le nto, kade. Abayenzanga nje lapha eSouthern kuphela. Noma nje hayi. Buka kwami nje. Buka kwami. Ngicela ukuthi size simfonele ke uThemba, ngimali. Ngoba ngithanda ukuthi umlwise. Eyi wena, azi wena, azi wena. Azi wena Dimpo mfethu. Awuthanda ukuthi amlwise uThemba? Yebo. Yini into oyenzayo mfethu? Hayi, okay, no, akunankinga. Wena bafo unankinga simfonele uThemba. Hayi ke akafonele umshito, umshito uyangibhedela, akafonele. Akafonele ngoba manje uyangixaka ngibuye ngiphuze naye lo mjeti. Ukuthi phela ke mina. Yebo, ningabangani, ngiyazwana kakhulu. Nami ngingazizwa njengoba belifika lapha endlini bengimbuka ngisho ukuthi lo mfana. Themba madoda. Hayi, asimfoneleni uThemba. Hayi. Okay. Bhuti. Wami kuna wami nje. Cha, mfethu nginike inamba kaThemba simfonele. Themba, Themba, yazi. Sikhalephe wakhe. 073. Ayona nje. Hayi, ungayibizi phela, abantu bazoyithatha, uthola abantu sebamhlasela. Eh yazi nje manje kusela. Yabo makavuma wena uzobona kahle. Uvumani bafo, ngoba vele bayajola, yini lento osafuna Mfone. ayivume? Mfone. Uzokhuluma naye noma Yeah. Simuzwe, abantu fanele bezwe ukuthi ayibambi uThemba. Akayibamba. Nange ibamba. Sho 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 sho. Sho, khuluma mfethu. Apha mfowethu. Nazo nazo uThemba ke Ndlovelo mfethu. Kuza mfowethu. Sho Themba mfethu ukuthi ukhuluma nomsomi lana. Hayi, yaphela kanjani mfowethu? Umsonto ngiyakuzwa mfowethu. Sho mfethu, yazi khona ngifuna ukuyibuza lapha lana mfethu, yenzakala manje nawe mfethu. Manje uyenza kanjani into mfethu? Themba mfethu, ubra wami mfethu, ulale noDimpo mfethu. Hayi bo mfowethu. Angikwazi phela ukusho kanjani lokho. Uthi ngilala noDipho. Ithanda sami phela lezo, manje usho kanjani le? Oh mfethu, mfethu, wathemba mfethu, ngicabanga noma ngicabangela mfethu, masemba malungu into ngitshela yona mfethu. Uyenza kanjani into nje mfethu? Ah, ngingitshela amasimba la. Utshela amasimba. Hayi, bazodakwa la. Abantu wena. Ngizokubamba yezwa, wathemba ngizokubamba bra wami yezwa. Ah, zoma ngeke. Hayi, ngeke. Hey wena mfethu. Wathemba mfethu, wathemba. Hayi bo. Mfethu yini into Ngicela ngoqala ucela igama lami lo umbiza ngoThemba. Ucela ukukhuluma la, sithando sami. Uthanda igama lelo. Hey hey hey. Themba, Asoxabana. wethemba, Ya dali. unjani? Ngiyavela, kunjani? Ngiyaphila. Hayi bo, mama kade ivoice yakho ngempela. Yona nje yona. Cha, uthule, uthule, ngizokhuluma naye mina. Hayi bo. Cala izinto zakhe. Ngizokubamba Themba. Wethemba, Ima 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 u. Ngicela uthula, Ah, ngizochaza. kodwa uzayithula la, wenza njani wena? Ngiyacela, ngithi mina Ah, nginomsomi lana. Ebafuni. Ngicela ungathukisi. Ngicela umamele mina. Yimina ozokhuluma. Ngibize umsomi lana, ngizomtshela ngalento yami nawe. Uzongitshela, uzongitshela. Ngizotshela yena umsomi ukuthi mina nawe sabangani. Angisumngane wakho mina, angisatholi nawe. Hawu. Yo, ngicela ungibambe. Wakho mina. Yona indaba engifakele kanjena yona mfethu. Indaba engifakele kanjena yona mfethu. Eh into engakwenzela yona mfethu nengikuthi Ngiyaxolisa. Hey, nasi. Wethu man, asishayana. Angisayifundi nje mina baba. Ungixolele. Nale ngubo lezo ufuna uzikhumula zami ungagqokile. Ngiyaxolisa. Umsomi. Mana buya phela mfethu. Mana buyani bafethu. Ngiyaxolisa. Uthemba lezi dlwangudlwangu yiso sothandana naso. Yebo yena. Hayi. Akakhulumi, mhlambe uke wathinta kancane. Hayi angisakufuni wena, ufeba kakhulu, angisakufuni. No, ngicela Angisakufuni. ngicela ungixolele. Ngikutshela, ngikutshela. Fusek futhi ndaba. Uma ungasangifuni usho ukuthi uyangixosha endlini yakho. Ya, angisakufuni nje noma ngikubone nje. Kusangani ukuthi bengibungisaphi lana. Hawu kodwa msomi. Ubhuti ngisacela Hayi, nami ngiyahluleka ukuncengela. Hayi. Ngizomyeka ke uThemba mina. Awumtshelanga lokho uThemba, awumtshelanga uThemba lokho. Angithi mina Ubukhuluma naye, uThemba ushilo isithanda naye sakho. ukhuluma kambi naye manje. Ubani okhuluma kabi? uThemba ngibe ngithi ngifuna ukuthi sixoxe nje, uyathukisa. Ufeba kakhulu. Ufuna ukungitshelela endlini ngizokubulala. Awunayo indawo nje yokuhlala, uyazi nawe. Baba, Ngicela induku sikhulume uzoboshwa lento and uzothi mesifika masuboshiwe beqhubeke. Seniyathandana bobabili. Ngawo-ke manje ngithi nje angisamfuni-ke. Ukhuluma nami esifike endlini mhlawumbe. Hayi, indaba yakho nje. Ngiyacela. Nifebelani, nifebelani. Sakufuni. Hayi, Cha, sakufuni. no. Awu. Cha, nangu umuntu wakho uyaxolisa. Yeah. Uthemba. Hey, kodwa amateko agqokile wasengelwe yimina, hayibo wena. Hawu, usungaze utshela abantu lonto. Engani utshele mina wena ukuthi ama flowers, uThemba ukuthengela ama flowers. Yebo. Ma why seku wrong mase kuthiwa awusho ukuthi uthengela amateki. Ngiyaxolisa. Hayi bafana, kusayifuni. Ngicela sikhulume endlini masifika. Hayi wena, indaba yami nawe iphelile. Ngizokuphekela kamnandi, Usuloku sithando sami. uncenga first, usuloku uncenga ungisele umuntu indaba yami nawe. Ngizokuphekela ukudla okuthandayo. Sakufuni uma ngikubona. Ngijwayele wena. Ngiyaxolisa. Ish. Hayi. Baze ngayifaka enkingeni. Hayi inkinga impela. Yo. Uyafika nje usuthatha Hey. Bafo uphethe ngale kuyamxosha. Hayi ngiyamxosha. Xosheka sisi. Uyohlala. Anginayo indawo yokuhlala, uThemba ngeke aze Bafo ahlale akanayo indawo nami. yokuhlala. Hayi anginandaba naleyo nto mina, anginandaba naleyo. Ngaze ngayimosha into. Oh Nkosi yami. Uzokubona. Amfuni. Goduka phinde le. Sokhuluma Yazi ingoma yosijava ethi sasinento enhle sayona. Ngiyonile. Hayi. Ngeke kwenzeke le nto. Ngiyaxolisa. Kodwa ngixolele ngeke asaphinda. Ngizomyeka uThemba. Umjolo nje. Kodwa uthulekile umtshela ukuthi Bengithi ngifuna ukumtshela. Utheni simcela umjolo. Kodwa uThemba. Hayi hayi hayi. Kade iqala le nto yakho. Seke aqhubeke lapho. Kodwa yena uThemba. Kade. uThemba wenzeni? Uyamthanda uThemba, admit. Inkinga ukuthi ngeke ukwazi ukuyohlala noThemba. Ngeke vele avume ukuhlala nami. Kodwa yena uyamthanda. Kahle kahle ubafo uyamnyuza, umnyuzela ukuthi uhlala naye. Angimyuzi Msomi, kodwa uThemba naye angazi, kodwa nginokumthanda. Uzoqala ukwenza le. Mina ngivumelana nobafo kusho ukuthi sisihlukanani and ngicela ukwamukele lokho ngoba phela uyamthanda uThemba. Cha, sisezokhuluma nomuntu wami mase sifika endlini, sibone ukuthi senze njani. Bafo uma nifika endlini uzobona ukuthi nenze njani. Pack and go, uyahamba. Uyahamba straight. Hawu, kodwa muntu wami. Hawu ngisebenza nzima kangaka. Kulungile bhuti. Lo 6000 phela futhi uphelela kuyena. Ukuthi ngigcine zonke into zami. sengikhiphile. Uyahamba. Kodwa sithini senisokhuluma. Uyahamba zonke into zami uyahamba. Cha, nami ngivumelana nawe bafo. Uyahamba. Ukuthi sizobuyela ematatiyelo kungcono uma kuba awukhona ukuyohlala noThemba. Ngicela mina angigcine okwamanje, ngizozama ukufesa ngithole itoho. Uma uthola itoho futhi uhambe. Hayi. Ngiyibhekile indlu yami. Imizwa yakhe ayona ndaba naye. Cha, ngiyamthanda. Kaze yazi wena cishe ngiyazi wena yazi wena yezwana yazi wena. Ungixolele. Hayi bo hey wena hey. Asifika nje. Kube nje makusukwa la. Ukhuluma Qhuba nami. wasi uyaphi umthetho ngoba Bafo ngathi isandla sakho silula and uzoboshwa. Ngeke ngikhohlise. buso lokho lokho ngiyefuzela. Sisi nawe ungasondeli phela. Okay. Kodwa bafo isandla sakho ngathi silula ke. Umuntu wesifazane ashayo ngamane ushaye mina. Balekela leyo nto ingawo nje ngimxoshe nje bafo msana wakho. Kodwa phela nawe sisi hayi. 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 No, bafethu naba sebefuna nokushayana phambi kwami, into engeke ngiyivume. Bafethu nani nizwele, usisi uyamthanda uThemba. Hayi nje fanele sikuqonde lokho, usisi uyamthanda uThemba. And ke akahambe. Bye bye.